Nginibingelele baphili besintu, enhla nasezantsi emagumbini omane omhlaba. Nina niseqinisweni lendle nsundo. Nina bekhaba elimile lodwa ngasenhlungwana amakhaba emile exexeleku. Nina benyathi kandaba empondo zimakhenkenene abavimbe ngamaphanda emkhonto bethi umhlathuzo kayiwela. Ithe siwela ngamakhanda amadoda. Nalabo bemuka nodumo lwamankengane ezodlizwe. Ngithe enhla nasezantsi ihlangana mhlathwaza nayo. Kuthiwa ngikhulume noma mina ngiyinkobe nopholo nje. Bethi beyangandawonye ngiphume eceleni njengeqakala. Uma ngiphaphalazile ngaduka, nize ningacunuki. Ngiseyiqume. Akuvuka amathemba kini, inkunzi khona lapha emathuleni. Endonda kusuka. Impi yasendonda kusuka ngokuchaza kwembongi ingonyama ucetshwayo. Yabangwa abamhlophe abelungu uMantshongo uCaptain J Wemsley benoqhelebano uEF Roadbone. Umntwana uBhekeshoka Silimana kaMkhungu kaMpande uHlamvana Bhulu umlilo endolindo. Ubaswe ngabamhlophe abelungu ubaswe uMantshongo benoqhelebane. uCaptain J Wemsley wayengumholi wamabutho ekoloni yaseNatali ayeqapha umngcelo phakathi kombuso wakwaZulu nekoloni yaseNatali ezibukweni lasothukela iBond Drift kusukela ngowe-1843. Ngakho-ke ikoloni yaseNatali yaba nesandla kuleyo mpi ngoba oMantshongo ababezisebenzi zikahulumeni. Yakugcizelela imbongi ukuthi sasingekho nesincane isizathu sokuthi kuqubuke impi phakathi kwabantwana uMbuyazwe noCetshwayo. Umntwana uCetshwayo imbongi imfanisa nehlamvu elabhula lowo mlilo owawubaswe ngabamhlophe abelungu. Okungavezanga imbongi ukuthi isu lempi yasendonda kusuka abelungu bekoloni yaseNatali babelihlele nesilumpande ngenhloso yokubeka uMbuyazwe njengengonyama uma uMpande ekhothama. Abelungu babazi kahle ukuthi ingonyama uMpande yalekelela ngamabhunu ukuthatha izintambo kwisilo uDingane ukhalela indawo ephakathi kothukela nomhlathuze. Uhulumeni wekoloni yamangisi yaseNatali ngonyaka ka-1842 kuya ku-1910 wawuqole lonke izwe lakaZulu elalisuka eMzimvubu livinjwa uthukela nomzinyathi emabhunwini kwawona ayeliqolile phela amabhunu athi ingonyama uDingane yabhala isivumelwano noPiet Retief ngonyaka ka-1833. Amangisi-ke ayingenelisekile ngendawo ayiqolile ekwehluleni kwamabhunu empini yakwakhangela amankengane eThekwini ngoNhlaba ngonyaka ka-1842. Ikoloni yaseNatali yaqanjwa ngonyaka ka-1843. Ngonyaka ka-1846 umbusi Martin West wasungula ikhomishani eyayizocwaninga umhlaba iLand Boundary Commission okwakufanele iphathwe ngabelungu. Umphumela wekhomishani kwakuba ukuthi kuphoqe wonke amaZulu kuba ayoxhotshelanisa ey'ndaweni ey'semayelekehleni, isemgubaneni, ey'ndaweni ey'namatshe nasemeveni. Yonke indawo evundile nelungelo ukuhlala imfuyo yayinikezwa abelungu. Kwaba uhulumeni wedlanzana lamangisi. Labo abenqaba ukusuka ey'ndaweni zokhokho babo bashiya amanxiwa namafipha okhokho baboshwa njengabantu ababehlezi lapho ngokungemthetho. Baxhobelana-ke abantu ey'ndaweni ezayibizwa ngezabelo. Uhulumeni wekoloni yaseNatali babenganelisiwe nabelungu ngodwaladwala bamaplaza babeziklamele wona nxa kususwa amaZulu ey'ndaweni zawo. Kwazisa umlungu ngamunye wayenikeza udeda ngendlalo weplaza. Babefuna indawo ephakathi kothukela nomhlathuze ngoba kwakwaziwa kahle ukuthi leyo ndawo iyona ndawo eyayivume kakhulu uma ngabe kuzotshala umoya. Yisona sizathu esikhulu esenza ukuthi impi yabelungu yayigunyazwe yikoloni yaseNatali eyayiholwa nguJohn Dan noRoadbone yeseke uMbuyazwe ukuthi kube nguye ozokuba ingonyama uma isilumpande sesikhothele. Lokho abelungu babekwenza bebonisana nengonyama uMpande. uRoadbone wayakhe eduze kwasemfudlaneni uMsunduze eduze kwaseMatigulu. Labelungu ababegunyazwe yikoloni yaseNatali babethembise uMbuyazwe ukuthi bazomeseka ngezibhamu. Kwakhulunywa noNdunankulu wezwe uMasiphula kaMama Ntshangase owenza sengathi ehambisana nesiloko esiseka umntwana uMbuyazwe kanti uthi lalaza ngizokwengula abantwana uMbuyazwe nomntwana uCetshwayo. Umntwana uMbuyazwe wayezwa le nkosikazi uMonase Nxumalo. Kwakunenkolelo enkulu ukuthi wayeyintombi yengonyama uShaka. Kwathi uma sekhulele uMbuyazwe wamnikeza umntwana uMpande. Ngakho-ke empeleni uyise kaMntwana uMbuyazwe kwakuyingonyama uShaka. Kodwa kwathi uma ezalwa wabizwa ngumntwana wesilo uMpande. Umntwana uCetshwayo wayezalwa inkosikazi uNgqumbazi Zungu. Nakuye kuthiwa unina engakamteti wanikeza umntwana uMpande wakhuleliswa kodwa ingonyama uShaka wadluliselwa kumntwana uMpande owayengumsizi. Kwakuthi ngenkathi ingonyama usenza ngakhona iqiniswa izinyanga ukuhlala esihlalweni sobukhosi
inyanga zamnyalela ukuba ahambe yolala nentombi yakhe engakasigezi izingcabo nomsizi emzimbeni. Lowo ntombazana kwakuwusogiya kaNgotsha. Umntwana ongumsizi wayengavunyelwe ukuba ingonyama kaZulu, yingakho wayenikezwa intombi zomfowabo esezikhulele. Ufakazi bokuthi uCetshwayo wayezalwa ingonyama uShaka bokuthi naye wanikezwa izibongo umntwana uShaka wayebizwa ngazo esekwamthetho la efihlwe khona, ezazithi uZulu eladuma obala lapho ngemunga ngemthola. Yingakho-ke kwaba sengathi isilumpande saqatha abantwana endonda kusuka nxa sithi uyodela uMakhasana yena uyobona iy'ngqungqulu zinquzulana. uMakhasana wayeyinkosi yesizwe sakaTembe. Labantwana babefanisa ney'ngqungqulu uqobo bobabili ngoba babezalwa ingonyama uShaka eqinisweni. Ezinye zezizathu zokubheduka kwempi yasendonda kusuka uma kuncindwa ey'ndengelweni ngomkhosi wakweshwama ngumntwana uCetshwayo wayelandelana nesilumpande encindeni. Ngemva kwempi yamaswazi eyayingoNhlaba ngo-1853 kusele iminyaka emithathu kubheduka impi yasendonda kusuka. Lokho kwaguquka kwaba ngumntwana uMbuyazi olandela umntwana uMpande encindeni. Lokho kwamphatha kabi uCetshwayo wangabe sancinda. Okwesithathu okwenzeka impi yasendonda kusuka ingakali, ingonyama uCetshwayo yakhetha inkomo enebala yahlatshwa yasikwa ihlangu. Ihlangu esasisiwe ngasohlangothini lapho kwakugwazwe ngakhona inkomo. Ingonyama uMpande lelo hlangothi yalinikeza kuMbuyazi. Uhlangothi inkomo egwaze kulo lolo lingasenhlizweni. Leso senzo sasichaza ukuthi uMbuyazi usondele kakhulu engonyameni. Ngakho-ke uCetshwayo wanqaba ukuthatha isihlangu singekho ngasenxebeni eyayigwaze kulo inkomo. Ngemuva kwaleso senzo sokusiwa kwehlangu kwahlela ukuba kube nejadu kaNodwengu. Kulelo jadu umntwana uMbuyazi nomntwana uCetshwayo basina ngokuqhudelana. Ngenxa yokubona ukuthi ingonyama uMpande yayisimkhipha inyumbazana umntwana uCetshwayo waqamba ihubo lakhe lalithi okwenzeka emva kwesikhathi kwedlule okwenzeka ngesikhathi esadlule. uMbuyazi naye waqambela lakhe ihubo lalithi sizoqala manje senze ukuthi kukhahlele into endaweni yabeSuthu abantu abaletha imfula. Ngemva kwalelo jadu bobabili abantwana baphindela emzini yabo. uMbuyazi nabalandeli bakhe baphikelela ezimfabeni phesheya kwemfolozi emnyama. Abalandeli baMbuyazi babefuna ukwakha umuzi kaMbuyazi ozoqanjwa ngokuthi isenikanye, okusho ukuthi impi ayibambane kube kanye. Ngakho-ke umntwana uCetshwayo esekwe nguMasiphula Tshangase wanqaba ukuba kwakhiwe lowo muzi. Leyo ndawo yayilapho uMasiphula wayekhe khona umuzi wakhe. Abalandeli bakaMbuyazi babeyokwakha khona ngenkani. Abalandeli bakaMbuyazi balala kamnyamana kanqengelele Buthelezi owabahlabesa inkomo bawakha-ke lowo muzi kaMbuyazi entengweni ngakakhiya ezimfabeni phesheya kwemfolozi emnyama. Ngemuva kokubhuntsha kweqhinga mbumbulu uMbuyazi wabuyela emzini wakhe entengweni. Ngemuva kwalokho waphikelela kwaNodwengu lapho ingonyama uMpande yayimnyalele ukuba eyokwakha khona ngasesikrebheni okwakuyisigodlo sikaJama kaNdaba amanxiwase eduze kwaseNtshidi emazimeleni. Ngenhla kwalapho kwakuyisendliwa yini umuzi wenkosikazi kaSenza ngakhona uLangazana eNdlangovu. Kulapho uMpande athi uMbuyazi kuhle ayokwakha khona asike ihlangu zokubhekana nomne wabo uCetshwayo. uCetshwayo wafunga wagomela ukuthi ingonyama uMpande yayifuna ukubaqhatha kwazise nayo yayibalekela udingane yawela kubelungu ngonyaka ka-1839. Ingonyama uCetshwayo ithuma umfuleni kaLungalo Dladla. Ingonyama uMpande yaya lezinye induna ukuba zithumele umfuleni kaLungalo kaMashiba kaMacimade Dladla aye phakathi komhlathuzo noThukela ukuze agqugquzele zonke izizwe ezazakhe lapho ukuba zeseke uMbuyazi. Umfuleni Dladla wayenceke yesilo uMpande yebutho amawombe. uKhokhothi uyena wayegeza ingonyama uMpande ngobulawa esigodlweni. uLungalo wayinduna kaZihlandlo Mkhizo futhi eyinyanga. AbakwaDladla babeyingxenye yabakwaMbatha. Okwesibili ingonyama uMpande yathumela uNtobolongana kaMashwayibane kaMuco Shezu ukuba naye aphikelele phakathi koThukela noMhlathuza anxenxe zonke izizwe ukuba zinxuse ukube makusekwe uMbuyazi. Kwathi ngakaqala umsebenzi ayethunywa noMpande uNtobolongana wabizwa nguNdunankulu wezwe uMasiphula kaMamba Tshangase wamxwayisa ukuba angalokothi anxenxe abantu ukuba beseke uMbuyazi ngoba amaZulu amaningi ayeseke uCetshwayo. Waqhubeka wamsabisa ngokuthi bonke ababeseke uMbuyazi babegwazwa bephoswe phakathi oThukela. uMasiphula wathi uNtobolongana ukuthi ayotshela uManqondo kaMazano Magwaza ukuthi aphake impi ezokweseka uCetshwayo. Impi kaManqondo yahloma yedlula kwaNgqangaza kwakungamanxiwa omuzi wesiludingane yawela umfula uMvuzane ngasentumeni ibheke noma iphikelele egcotsheni. uMvudlana kaMenziwa
Wazama ukweseka uMbuyazo kodwa wahlaselwa waphoqwa ukuba makaseke uCetshwayo asekuwusuthu olumabheshankolo. Wonke amabutho osuthu ayejutshwe phakathi kothukela noMhlathuze ayaziwa ngokuthi Hlambisiwe. uCetshwayo waxwayisa uMbuyazo ngokuthi uma nje eke wazama ukwakha eSikebheni ngoba naye wayezokwakha khona. Kwathi-ke uma uMpande sezwile ukuthi utheni uCetshwayo ngokwakha kwakhe eSikebheni, watshela uMbuyazo ukuthi akahambe eyokwakha entumeni lapho ibutho isanqu lalakhe khona umuzi walo. Impi yaseNdondakusuka zimbili kuZibandlela ngo-1856. Impi kaCetshwayo yasuka emzini waseMangweni ngemva kokuzwa ukuthi uManqina kaNkotshela Mkhwanazi owayeqapha iy'nkomo zikaCetshwayo eMangweni, uNqaba kaMkhondo wayebaleke nazo. Wazinika isigqoza zahlatshwa mhla lulunye kuZibandlela. Impi yosuthu yagcina ivive eGqumeni kwelomkhonto ehlathini ngakwaMaphatha. EkaMbuyazo yona yakanisa eMsunduzi, kulapho kwagcina sekuyisiteshi sikaJaji kuloliwe wesitimela. Kulapho umuzi ka-E.F. Rodbone uGqelebane wawakhe khona. Kulapho abelungu babehlela khona ukuthi impi kaMbuyazo izohlasela kanjani. Phezulu ngakwaMaphatha ehlathini kulapho impi kaCetshwayo yafike yenza khona umkhumbi omkhulu, kwaba sengathi ubondo olukhulu. NekaMbuyazi nayo yenza umkhumbi ngaseMsunduzi. uMbuyazo wathumela uMantshonga ukuba amnikeze amasosha eqapha umngcele ukuze azokwazi ukuthi amsize ngezibhamu. Nangempela-ke impi yabelungu yatheleka. Okhona noJohn Dan ilabo sebakhe eMangethe endaweni yakaMathaba naseMoyeni. uMbuyazo wazama ukufaka ugqozi kubalandeli bakhe ebakhumbuza ukuthi nempi kaMpande nayo ngenkathi isizwa ngamabhunu ibhekana neyesiludingane ngonyaka ka-1840. Ngakho-ke wabatshela abalandeli bakhe ukuthi bengalilahli ithemba uma bebuka izibalo zabo uma beqhathaniswa nosuthu. Ngalolo langa umntwana uMbuyazo walala ezinqoleni ezimbili zikaJohn Dan. Isigqoza zazi zathuka zithi impi singene, zabaleka zaphikelela ezinqoleni kanti engakangeni usuthu. Impi yethuka icabanga ukuthi ingase ihlaselwe ebusuku bangomhla ka-Lulunye kuZibandlela kanti lutho ayikafiki. Kuleyo mpi leyo yanqobe kanjeni inindo omnyama ngabende bezingo nezingonyama uHlamvana Bhulu Umlilo Endolindo basoMantshonga banoGqelebane. Inzima lemnyama engabende bezingo nezingonyama. Ingcweti.